bakubiza ngoGomora. Yini iGomora neSodoma kwakuyini lisuka beligama? Hayi igama lisuka ngale ibhola shuthi khona itime ebehlezi isegroundini eMlazi eSibombini yakwazi Sibombini kaBhiya ngiseground la big ground lami engikhulele kulona ke leliyana lebhola lelo time behlezi lapha concrete lingibuka ngingalinaki hlezi mangiphethe ibhola mina lengimemele iGomora bathathe Gomora shuthi nami ngingamnaki lo baba yabo ngidlale ngePrimordial loba ibhola nje manje ngidlala bebengikhonzile abantu bayazi ithama belinswempu shuthi nami bengangazi ukuthi ngiyalazi uma bethi bazongibuka babona ukuthi ufuze itime lakhe lo mfana kuze kusuke ngisho umphakathi ngasekhaya uzohlala nje groundini uzobuka mina njalo mangihlala mina bayajabula shuthi namagoli ama igame ayipheli nje igoli ngingashanga noma u2 noma u3 indlela engiphiwe ngayo ebholeni yabo njalo Gomora ngagcina nje nami sengilithanda yabo lo baba lo kahle kahle nje bese ngiqamba leli gama uyindoda eminyama u28 yabo lona njalo ngimemeza kanjalo leli gama nje ukuthi nami ngagcina sengilithanda nocoach wami agcina sengibizwa ngalo nje wonke ama team mangihamba siyodlala kephi woSphingo nakephi ngidume ngalo nje wonke ama team mangidlala baqale babuza ubani uGomora yebo lonto futhi nakhona nami sengivele ucoach wami ngitshela ngabatshela ukuthi ubaGomora bazoza sebengimemeza nje phakathi ngoba indlela engidlala ngangimakwa ngisho abantu abawu3 yabo mangixhuma omunye ngigcoba unyawo omunye ngehlisa lento eblue ngisothi manje ngisakwazi ucontrolate nginaka ibhola bangididisa amathipha abatshela ucoach wami indlela engenzima ngayo yabo lo shuthi ibhola nje into esegazini yabo shuthi alingeka ke ebholeni ke ngagcina sengingasalinaki sengingenela kwiwunga sengiloke ngilandwa nje ngasekhaya ngiyodlala ngingajimi lo ngilandwa nje ngingasajimi ngagcina sengiliyeka ke ibhola senginaka lokuganga ukuthi manje sengiforcewa iwunga ngoba ngingumuntu wayethanda nanotshwala ehamba einkwari yabo lona iwunga indlela enkinga ngayo iyakhipha emawungeni yelento otshwaleni lezi zinto lezi oyithandayo nje inesikhwele kahle ifuna kube wona oyinakayo ikhipha ngisho ekhaya iyakhipha shuthi nakho uma ikhipha ekhaya suke sewukuthini nawe uyabona ukuthi ngeke phela usaphandwe usuphante ekhaya indlela okwenzeka ngayo usulinda balahle ekhaya soloku ntshontsha lezi izinto enganakekile ekhaya bagcina sebeyibamba into ekanjalo yabo ukuthi hayibo into ethize siyanda iphi thathiwe ubani oyithathile lokho uphika into engekho yabo lona hayi lo bekuyeka ke kanjalo lokuntshontsha nje kancane ngiyatshontsha agcina sebengibambela imeeting ekhaya kuthiwa akahlahle yini lo ebhemayo ngempela usitshele singaqamba manga ngabatshela iqiniso aqala ke mhlawumbe kwadlula 3 days ngantshontsha kamakhelwane ngaqhekeza yabo ukugqekeza kwami la kalo baba wayengekho esahambile mina futhi ngikhame ngemuva ngivula umjondolo ngitshontshe lo engitshontshayo ngathatha nje home theater yonke ePhawuni hamba ngawedayisa okwedayisa kwami ke kanti khona umakhelwane ongibona ngapha nomncane yabo ukutshontsha kwami ngame kwedayisa ngidayisaphi kadi ngwele kadi ngelapha kadi lo lidayisa khona chicken dust bawulo baba ngisengiyamkhohlwa igama kadi nje kodwa la chicken dust ngehlele khona ngidayise khona ngibuye ngekhaya futhi nginganaki nami ukuthi phela awu ngiyentshela phela ngoba vele ilokishi ngeke anake lo baba ukuthi lapha mina ontshontshiile yabo ngizenzele into zami ngana ngithuka sekufika nje ekhaya ngizwa ngogogeta nangu baba ukhoza la uyakucela sethi ukhala ngokuthi ugqekezelwe laphana awusho iqiniso mfethu uma kungawena uma kuwena usho iqiniso yabo lento shuthi ngiloye ngiphika kwavele kwalandwa omunye mfethu oyisigora nje ngasekhaya ojimayo nje mfethu wathi ukungithitha kabili kathathu hayi laqhasha iqiniso yabo ngasho naye ngidayisile into kanje mina oyithathile yabo futhi hayi sambe ngoyikhomba lapha kade ngilandwe ibuye ithathwe lo DVD ekhaya baqala babona lapho ukuthi hayi iwunga ngempela ngiyayibhema futhi ugogo wathini kumina wathi angeke lo ngitshontshela abantu uma ngifuna imali angimtshele njalo ekseni ugogo maye wayesebenzela ugogo ebamba hayi ukuthi wayesebenza emakhaladini ngala koWentwethe lapha eWentwethe wayesebenza ekitchen nje semkhonzile lamani brain kade vele awasebenzela yabo lona uneminyaka
mina nje ngiyafunda nje ugogo ngifundiswa uyena ngoba abazali bashona ngisamncane yabo bazele epasini kufanele ugogo wami mina bewugogo bewubaba bewuma bewubaba kufanele nento enjalo ngoba vele ngifundiswa uyena ngisuka phi eNanda kubo kama uma evele kahle kahle wayengijontshile engijotsheka B eMlazi wawungisa eNanda yabo ngifika ngishiya khona ngafunda khona eNanda ngathi ngisekufunde u2 bathi ekhaya wena fanele uye eMlazi uyobona kababa wakho hayi ngiyeke eMlazi mangifika eMlazi awunathiwa nakho kini ke la go eMlazi ikuboka baba umuzi kababa kaSibisi le eNanda ikuboka mayi kangubani futhi kuthiwa fanele uyobona kaSibisi wena kababa wakho hayi ngiyeke noma sifike ke lana ekhaya eNanda la eMlazi ngijwayeleke nje ukuhlala khona ke ngijwayele nje ngize ngicina sengiganga ngenza lezi zinto ekujelazo yabo hayi ukulingeka kwami ke mawungeni ke lapho ingakho ngathi sengigqekeza ugogo wagcina sethi kumina uzonginika leyo mali njalo ekseni uyangipha 100 rand hamba esikoleni njalo ushiya 100 ekseni njalo ushiya 100 ekseni ngagcina phethu sayithathe sengimtshela ukuthi hayi gogo yeka unginike imali ngashaya amagceke ngasekhaya ngaduma nje umuntu ohlezi eshaya amagceke bangikhonza umakhelwane yabo ngaziwa vele nje ngumuntu oshaya amagceke imali ngiyithola kanjalo anti ngizophinde ngilinge ngawugqekeza senye isitolo futhi ngasekhaya njalo ngo6 kulomuzi kuyathandazwa mina ngikekele ngizoqhama ngemuva ngivule isicapha ngingene phakathi kulesitolo ngitshontshe shuthi kwaze kwayikabili ngenza lonto ngelinye ilanga kade sebengiuphile ngisuke ngibanjwa phakathi esitolo ngisathi ngiyaqiqinga ngigcwalisa oplastiki nje amakheke yonke lezi zinto lezi imali sengiyithethile vele isikumina ngabona nje ngendothi zivala isicapha ngibanjwe ngishawe fonela amaphoyisa ngiboshwe yabo ukuboshwa kwami hlale lapho mhlawumbe lo 3 months nje ikhanda lesivaya bongashawa kwabhaleka yabo nje ngaba nezingozi nje phethu kwawukuthi ngeke ngihlale kakhulu naze sejele kuzothiwa angiphume ngoba manje base sebevele bengishayile yabo lonto bayithathela isinqumo labantu lapho ukuthi bangishaya kanti bekufanele bona bafonela amaphoyisa bangangishaya yayibo lonto kwenzeka kanjalo ke hayi kashintsha ke ngasithathwa ngasiwa phi eMlazi ngabuyiselwe ekhaya kwathiwa kahle kahle fanele nje ngeMlazi ngingabe ngisabonakala ngasekhaya angizama ukuzama enye indawo njengayo ukuthi mawuthi nginaleni iloshi ngohlala phi eNanda yabo futhi mina kasuka kanjalo ngeza la eThekwini gazi ohlala la eSithawa ngavele ngashosho bangaya ngisho ekhaya yabo eNanda ngahlala eSithawa ngaqala ngakufika kwami lana eSithawa ngoba phela ngangingazi ukuthi kuphantwa kanjani bengitshengisa futhi kodwa amakhalibhothi lana mfethu naye ke vele ngayibonisa yikho lento ngaqala ngayibambela inkunzi la eThekwini bamba ngidila nje neNdiya ke kanjalo njalo bangibona iNdiya ngiyalibamba futhi ukufika kwami la ngafikela la ngase Mathuneni silala ngaphesheya komgwaqo saziwa nje phethu abantu bonke abantu abasebesijwayele lapha kodwa manje njalo mase sibambe inkunzi siwelela ngaphesheya silale la mase sobamba inkunzi silinda nje kudlula abantu masabona iNdiya siyathathela yemletha ama-ring namafoni yonke lezi zinto sibaleke singene emathuneni khona ithuna esasicasha kulona lapha ama-security asikhombisa ukuthi hey wendoda manibaleka ningene kuleli thuna leli liyistezi nje lakhiwe nje singena sicashe nophethe abantu badlule athina ama-security sidluleli yabo magama abantu begijima besikubha athi ama-security siphume ngale kade singaphansi siyawamokolela lama-security sanika 50-50 mase sesibhekile la esikhwameni ukuthi khonani siwashiyele sagcina sesitholani ukuthi silale khona ama-security sazwana nawe sacela ukulala khona la eceleni kwa-concrete ngoba amathuna ayingapha njalo ngo-6 ayazivusa njalo ngo-6 ayazivusa sasikhiphele ngaphansi jwayela kanjalo ukubamba inkunzi siyibamba la size siyofika phezulu la ngako-Shoprite sazi umuntu nje sazivele simsabise nje iNdiya sitshela ukuthi la ithina sibamba inkunzi siyaziwa yekho umuntu ongasazi yamazwe usathane ngihamba nosathane la ungazi uzokusichazela idura umnike lento esiyifunayo ngoba sokukwazile yayibona
awulini umuntu asinike same time sithathe umuloto we-ringgit sami songena emathuneni. Hayi kwaya ngiyayijwayela ke lento igcina sesegazini sengijwayele phela imali enkulu engihlezi ngiyiphatha ukukala igolide thola imali. Khala igolide ngithola imali. Gcina ngijwayela kanjalo lento ngijwayela. Kanti ngaleli langa ngizobele ngibanjwe phi ngase-rank yaseMlazi e-ABC ngibamba khona iNdiya. Ngaboshwa kwami ngiye phi eWestville. Ngifike ngihlale eWestville mangihlala leyo nyanga eyodwa ngiyaqala ukutholakala naleli cala bangikhiphiswe yilokho yabo ngisheshe ngibuye. Ngisheshe kubuya kwami-ke ngibuye bathi odrayiva baseMlazi ngoba ngibona ngibanjwa babatshela nasekhaya ukuthi hey uboshiwe uSiyanda wala kaSibisi kanje bayangazi amatheksi lapha abafethu abashayela amatheksi akaSiyemlazi bayangazi bonke bangitshela ukuthi awu mfethu kini ugogo wakho kanje uthe ebuyele ekhaya uyakudinga hayibo lonto le story sakho wagcina senzile ubalekile khulileka ngaso abantu ngeke sakwenza lutho yabo. Hayi ngibuyele eMlazi ngibuyela kwami eMlazi sihlale kancane ugogo avela ashona mhlawumbe ngisahlale inyanga eyodwa naye avela ashona ugogo. Kanti vele ngavele ngaganga kakhulu ugogo eseshonile yabo lo ngadlulela ngaganga kakhulu inkunzi ngayijwayela sengibamba ngisho elokishini. Ngagcina kahle ukusuthi ngize ngiphinde ngibuye la eSawa ngabamba amantombazana kaMachafkop. Yini Machafkop? Amatheksi aseMlazi aMachafkop nje la kadi ngase-Chicken Dust mawungena. Shuthi ngifica la ngasestobhini phansi kweshethi ajwayele ukuthi aye eNkwarini agibele ibhasi lamathikeni ezela eNkwarini njalo ekuseni ayabuye entatha. Sengikepha lapho ngibamba nje mina abantu abaqhamuka njalo lapha ebusuku mangifica ngiyambamba umuntu. Shuthi ngiyathi ngizobele ngibamba umuntu o-wrong. Ngizobamba ingane own yabo lonto. Ngitshelwe kuthiwa hey abangichaze lapha esitobhini kuthiwa mfethu lo mfana lo nenwele ezimnyama nomfishane njengathi nje uyinhlotshana kuthiwa uGomora. Shuthi bemtshelile abafana abancane ukuthi uyena babonile shuthi ngimbamba lo sisi lo ngimkhumule All Star egqokile ebomvu amkhumula nejacket yeNike ngathatha nefoni ngihambe ngekhaya Mjondo kuno 2 room nje ngekhaya. Uthini umbamba? Uyangitshela ukuthi phana ngathi ubamba umuntu o-wrong. Suthi manje nami ngimne awukahle unongisabisa umtshela ukuthi wrong ngithatha ifoni yonke into ngibaleke. Udakiwe la nje mina ngimgolozela ngithi mine ayikho lonto angazi phela mina ingane eona le. Hayi buquqwe ngize nje ngomunye uphethe wephethe Gomora lana uyafuneka bese ubaba lo aMachafkop thembethu i-award kahle masikubona sikubambe uzosinika u500 kahle wena ufanele wena uhudulwe ngemoto uze ubonse ubambe umuntu o-wrong ingane ye-own lo baba kuthiwa akagingqile umuntu nje mayembambile nje uyaqeda ngayo. Hayi vele ushuvayo. Hayi vele ngibaleke same time nje ngizwa lonto ngenze njani ngiyeSphingo mangifika eSphingo bhe ngishoshobe khona yabo eSphingo utshotshaka lapho sengifika lapha eSphingo angazi lutho phela indawo. Ngithatha isibindi njengoba ngifikile eSphingo ngigqekeza ama-truck-ke mina into engiyenzayo i-truck makuyama estop erobotsini ngiyayivula ngemumva jijela izinto ngaphandle oyempuphu omarayisi yayibo lonto jijele nje la eceleni komgwaqo bese ngiyehla thathe ngidayisele omama lo ngijwayela uphanta kanjalo kanti ngizobanjwa eCambridge i-truck ngabamba i-truck e-wrong eCambridge. Mangiqeda kuyibamba le truck le ngiphethe amaqanda le cardboard nje likhulu amaqanda ngisathi ngiyaphuthuluka nje la ngiyongena phi ngaseMbumbuli rank ngibanjwe lapho ngibuyise ngisiwe phi eCambridge. Mangibanjwe eCambridge bengivalele kwenye indlu lapha ngifuthwe ngepipe ngibulawe ngenduku futhwe ngepipe ngibulawe ngenduku hayi bese kusiwa kumina suwela namhlanje ke ndoda ungaphindi udlalele la uzoshona yabo. Ungalolo uzobamba ama-truck ezela eCambridge ungabamba amanye. Hey ngibone lapho isijampile indaba yami ama-truck ngisuke ngaseCambridge manje sengenze njani ngingena-ke eGrapeyard manje ngingena eGrapeyard ngijomba ngingena phakathi ko-Reclaim khona iScrapyard ethiwa ise-Reclaim. Yesibona. Mfethu uma ngingena khona lapho ngigibela phezu kwa-concrete
ngisho phakathi kulaphana kunama container anama battery amasha ezimoto kune inhlobo ngenhlobo copper lento container ne copper ene aluminium kanjalo shuthi mina la reclaim angazi kunezinjo Rex ayibo lona hey bawu9 ngigqumele phansi la mangigquma ngizwe ngezinja engiphinde ngibuyele phezulu la emathi ngiyabuya hayibo ngone ngendoda isihlohlo phamgani la ethe wendoda ngabusanyakaza vele ngithi angaze ngale kojantshi esathi nginganyakazi ngibaleke fohloze ngibaleke kojantshi ngiqhamukele kwenye indawo ethiwa esemathinini jwayeleke ukuthi manje sengihlala phe emathinini ke manje sewendawo sengizokuphanda ngilalele ngakuyona lapho ngiyabuyela phela indlela engisilima ngayo ngibuyela khona la ereclaim njalo ke manje ngo1 entatha ama security ngiqale ngwalunguza hlala phezulu esicongweni lapha endlini esesicongweni khona nje uCongress ngase senguvulile ngivule ikamera ilento liyikhethi lokuthi ngibhutshuluke ngingene ngishawa unyawo ngiye lapha kule trailer le container lengishoye nama battery ngikhipha ama battery awu3 wajijela ehlele ngaphandle acashe lapha khona utshani nje omngaka arolele khona asitheke kanjalo ngiyazi mina ukuthi mase sengiqukule lot lamakhulu okugcina leli lingasukumi ngilibekela washiye wonke lapho ngoba lacashile hambe ngodayisa kwazi uthola imali yokubheka malini lelilodwa angidayisa 700 angazi lutho phela ngawo ngagcina sengitshelwa omunye sengisekusela u2 ezephethe iyabiza ibhetri leli akulona elincane loliphethe fanele leli ulidayise noma 1000 ke kokungcono kunokuthi lokumosha amandla akho uma ubanjwa lapho uzoboshwa abuye yonke into elahlekayo lapha izokhonjwa kuwe kanti vele into elahlekayo mina vele eshayayo yabo hayi ngimlalele lo phethu angithathe angisephi kwesinye iscraper nje phethu saba kunama no jipa lapha kahle yeah jipa labathathe imoto yazi ke fike ngidayisele bona ke India lelo ethiwa ubani ngalikhohlwa nje igama la kodwa no jipa abaningi SP lingitshela isepe lama background ngiyawadinga uma wathola uhlezi waletha la ya ukuthi mina hayi okay ngimtshela sekusela u2 manje athi asengene emotweni sowalanda oba yasinda ayisambe namfesi wathathe lapho ngidayisela nginike u2000 ngoba sekusela u2 suke lapho mina ngibele Malikazi mawufika eMalikazi mbe ngithenge khona ethola into ethiwa amabhomu ke ibhomu yini lento esiqeda iwunga ama capsule kodwa kusayini i-draw ngalezi zinsuku kwakusakudala kwakusayi-draw ngithenge lonto ngivalele kumina ngiqaleki angisaphanti ngihlalela nje ngagcina sengiqasha khona apha emathinini le ngisho khona ngathola igali qasha komunye uphetho igunya ethuba baba SP ujwayele usiboleka noma hlafuna ke sikwazi ukuthi masiyovula ke endaweni sisebenzisa umahlafuna wakhe simuholele bengingamazi ngimazi ngabafethu mina ukuthi hayi kuthiwa uyena odonsayo kule ndawo yabo ayi angiphi igali ke ngibe negali yami engihlezi ngikhokha kuyena makuphela inyanga sengiqashile khona nomunye uBrahma 20 ibani engathi ngihamba naye ilanga siyozama ukweqa lapha silande wona ama battery emva kwesonto lele lokugcina ngiqedile ukwadayisa shuthi lele lesibili sambe ngiyojomba naye kanti ukujomba nami naye ngijombe mina nabela asale phakathi shuthi wadubuleka umlenze edubuleka umlenze asale phakathi angisakwazi ukunyuka mina sengingaphandle bambambe aboshwe ayibo lona story sagacela ke nthi uyena oqeda ama battery la mina ngisuke lapho ke Siphingo ngiphinde ngibaleke ngibuye ngizela ngoba ngangifuneka nasesiphingo ama security kuthiwa ehambeni namathisela izithombe zami lapha egxobeni imost 130 ngiyafuneka yabo lo ngabaleka kanjalo Siphingo ngabuya ngeza la esithawu usuka kwami lapho wesiyanda yebo uyayibona kodwa ukuthi nombukele ekhaya lento iqale kancane untshontshe ekhaya kodwa manje iyakhula iyakamakhelwane igcina emgaqweni emphakathini iyaphuma manje iyindaweni ezingaphansi and njengamanje isixosha ekhaya egcekeni nengicabanga ukuthi kuyisifundo esikhulu kunoma yimuphi umntwana obukelayo njengamanje ukuthi zonke lezi zinto eziqala kancane because ubune career yebhola uvunyiwe udlala ibhola okusho ukuthi kwayona iwunga izirobhe italent njengamanje kuningi okusilahlekele ngayo njengamanje ngawe
ney'nkinga ekufake kuzona nezimo impilo obhekana nazo ngoba ukuyona iwunga. Nengicabanga ukuthi kukhona konke okwenzakalayo la eSouth Africa, impi enkulu esibhekene nayo iwunga, ukudlula nina eniyibhemayo okuyinina eningenela abantu nibantshontshela nenza zonke lezi zinto. Ngoba uma uzokusuka ekuqaleni kuqala kancane lento iqala ekhaya, uqala ube nesandla ekhaya, iphuma kangathi ugogo uma ungakhuluma mhlawumbe uright yena umzali onikeza ingane ukuthi iyothenga iwunga ngoba ethi uyivikela ukuthi ingantshontshi, ungathini wena ngokweqiniso lakho nje njengomuntu osekhulile, njengoba ugogo ayenza ekunika njalo 100 rand ekuseni, i-right yini leyo nto? Buphi ubuhle bayo futhi yini ububi bayo leyo nto? Hayi, empeleni ngempela bhuti omdala kwangalona iqiniso lokho ayikwenza ugogo ukuthi angiphe imali, ngoba umphumela walonto ongiphe imali ngingasagangi phela manje, sengilinda yena angishelele imali njalo. Manje nje lonto leyo ayimgqilazi ugogo, ingamphathi futhi kahle, nangibone nginika impela umphumela wayo nje kwakumbhedo, ngoba manje angingasakwazi phela mina ukuphanda, sengilinda ugogo njalo anginike imali. Yona lonto leyo ayina sense ukuthi nginikwa ugogo imali abe mina kwakufanele kahle kahle ngiyeke nje lento esidakamizwe ngiyibhemayo, ngibone ukuthi ngenze njani. Umphumela wayo uyabheda ngempela. Awunamazinyo, ngabe kwakwenze njani ukuphunyelwa amazinyo ngoba ulona phela ikhalathi? Ya hayi, emazinyweni asuke ephuma la njengoba ngangibamba inkunzi la ngasemathuneni. Nje ukubamba kwami inkunzi kasungijomba lapha ngasemathuneni, sengiqedile ukubamba umuntu inkunzi ngadonswa ngomlenze, sengithi ngiyongena ngashaye ngawa, ongadonsa ngashaya ngale ndawo asala phansi kanjalo, ngize ngilimala ngiphuma amazinyo. Ngani ngayo le wunga lesi yayingihula kahle kahle. Awumxoxela umuntu ukuthi kwakwenze njani ukubamba inkunzi isigameko, sifuna ukwazi thina kwenzakalani kuze kufike la. Ubamba inkunzi kanjani? Wabamba imoto yemali, wabamba iphoyisa, wabamba intombazane, kwenzakalani? Sicela usixoxele nje, usibekele isithombe sibone somphakathi. Angabamba kahle umuntu wesimamo oyindini, ngamphuca isikhwama ngajomba ngangena emathuneni. Ukujomba kwami ngathi ngisathi ngiyajomba ngadonswa ngomlenze kawa kanjalo ngaphuma amazinyo. Ngani ngokurulwa yiyona iwunga le, ngase ngihluleka ukuyibamba, ngimbona ukuthi awunalo indiya ngoba sebedlulile abantu abaningi, ngihlezi ngidrayisa uma kudlula abantu ngibambe indiya, ngilwa nje nento ethi indiya. Eyani lengozi la eSimo? Aza? Eyani lengozi la eSimo? Hayi, le ngozi yaphuma ngokuthi ngangibambe inkunzi iphoyinti, umuntu wayedlula ngakametro, ngimbambe lo mfethu lona anginike ifoni no-wallet aqhubeke, kanti mina ngibamba umuntu orong uhlala la khona la iphoyinti, mina ngimazi. Kushuthi ngimbamba kuwumsombuluko ngoba ngathi ngolesihlanu bakhama ngegalofu elimnyama, nginakile ngila kule ndawo le ngihlezi engambambela khona, ngigebhile ukuthi ngibambe futhi inkunzi la ngigebhe khona, waleya ndawo ngase ngiqala ukuyijwayela. Ngambamba lo muntu lona nganganaka, ngisuka nje sekufaka igalofu la ngisho hayi anginakile, bakhombana ngami ngiboni yabo lonto, kanti uphakathi yena lo bethe ngambambile, yangimbambile ngize ngithatha le phone yakhe no-wallet. Ngathi kanje qhama amadoda awu-2 esengibamba ngapha nangapha eyofuna ungifaka emotweni ngigoloze, yabo bawu-3 labafeshi bazama ungigqukula bangifaka emotweni, shuthi le igalofu ngicamalaze la ngibambile lo ngizwa nangebhodlela la ekhanda, yabo ibhodlela ekhanda, ibhodlela ekhanda, uma ngiyaphenduka angishaye ngesiduni sesibhamu ke la. Qeda ngishaya ngesiduni sesibhamu kube ngathi ngiyathamba, ngithi ngiqeda kuwa la ngakhona la phambi kwesicako lade nali ibhuthi livuliwe, ngivele ngidonsa ibhodlela le drink benganginakile, ngisabheke phansi. Ukuthi ukuphenduka kwami
ngaphendwa ngashaya uzakwabo ngithi ngifuna ukushaya yena lo ngishaya ngelokhuzana ngesidweni sesibhamu la avike lokushayeke uzakwabo lo munye la ebusweni phahlakele kuyena ngibanjwe ngiphucele ibhodlela ngizama ungibuyisela futhi la ebhuthini ngiyagoloza mina ungena la ebhuthini ngiyagoloza ngashaya kanjalo-ke la ngesibhamu ngabaleka ngena eFisher Street ngoba ngagcina ngikwazi ngisho nokuphunyula bebebona ukuthi vele igazi selingcolise ngisho imoto yabo nabantu sebebaningi bayamemeza bangathi bafuna ukuzongisiza ngoba manje ngiyathuka into angiyazi ngiyaphika kodwa ngibe ngayenza ngasizwa abantu ngokumemeza kwabo ukuthi myekeni ngibaleke ngene eFisher Street ngalimala kanjalo-ke la esiphongweni ngize ngishayeke ngesibhamu. Imiphi iminyaka emide kwayihlala uboshiwe? Ngizwa iminyaka emingakwe kwayihlala uboshiwe? Sengagwebe ku-3 years angakaze ngihlale kakhulu ejele. Kwakwenze njani khona uzogwetshwa lowo 3 years? Ngagwetshwa yiyona le hunga shuthi ukubambeka kwami ngibheme ihunga khona ePoint ngabanjwa kuVrandi okokuqala ngibophe ngihlala u3 months ngikhishwa. Hayi ngihlale njengenjwayelo yakhona nosukusinawana uphanta nje phinde ngibanjwe futhi ngiphinde ngibophe le hunga lebo ngiphinde ngibuyele wesibili ngiphume kodwa lokwesibili ngahlala u2 months ngakhishwa. Kwathiwa kumina enkantolo wendoda wena athi sikukhiphile leli cala lelo sabuyele sabhema le hunga yakho hayi sikhipha okugcinayo mama sike sakubamba sizokugweba. Hayi nami ngibonge ngiphume enkantolo kuyiqiqi phela inyanga eyodwa ngiphinde ngibanjwe hayibo lo nto banjwe abantu ababodwa kuyona le ndawo le athi amaphoyisa le ndoda ayizwa ngempela le wona indaba sesikubamba la njalo nale hunga yakho ayabona-ke manje ngesikuxoleli wena ngeke usenze ilimba ngithathe ngiboshwe futhi. Uma ngifike enkantolo ngiswe e-D-Court khona indawo e-D-Court ekuthiwa ise-D-Court kudilwa nge-drugs, dealing drugs. Ihunga isabopha kakhulu-ke lapha njengoba mina ngibophe ingihlaliso 3 months ingihlaliso 4 months ngoba ngaphindelela lamacala kwathiwa hayi ngeke lo muntu akezwa sesimbophe kabili samtshela futhi okwesithathu uma sikuthola ndoda sizokugweba. Shuthi ngibanjwe-ke ngigwetshwe-ke lo 3 years-ke ngisho wayihunga ukuthi inkantolo ngezwa sekuthiwa kumina hawu Focus Bisi Siyanda Space inkantolo isicabanga ukugcina ngaphakathi ngoba usuphindaphinde kakhulu icala elilodwa sikutshela ukuthi kufanele kahle kahle icala lakho masikubamba usalokhu ubhema le ungasokugwema. Kushuthi inkantolo kuyagcina lapho-ke singibopha isingigweba u3 years ngayo le nto ukuthi ihunga sengiphinde ngiloye ngiboshwa ngiloye ngithi mina hayi ngeke ngiphinde ngibanjwe nale hunga enkantolo ngipolise bangikhiphe. Kushuthi sekuyachazwa enkantolo indoda njengoba sikugweba hayi ngoba sidlala ngawo wena phinda le nto lokubuya ngecala elilodwa sekukangaki sikubopha wena njengoba sasakutshela futhi ukuthi okwesithathu sizokugweba sakubambela leli cala. Hayi gwetshwe ku3 years kanjalo wayo ihunga ngaqala ukubona lapho ukuthi ihunga iyagwebana ngoba yangigweba ku-2013 aze aphuma ngo-2013 2014 ngaphuma 2015. Iziphi izimo owabhekana nazo uboshiwe ngaphakathi oweze washo wathi ukuba ngaze ngaqala idakamizwa ngaba ngikho kule nkinga engikuyo manje? Yeyi hayi babengimise kabi bhuti omdala angangisenkingeni lapho. Okokuqala ngangingenavizitha inkinga yilapho ukuthi mina njengoba ngingenavizitha ngihlezi mina ngokhamisa ngithele ngiyanikwa mina yonke into angikhiphi lutho akekho ongivizithayo ngihlezi ngiklina itoilet ngiwasha nezitsha ngiwashela izisebenzi yabo. Hayi kwagcina nakhona futhi ngangishayeka nangey'mpama futhi ngokuhamba kwesikhathi ngangigoloza phela ngigoloza njalo ngisebenzeka nje ngibona ngitshelwa ukuthi ngizolala etoilet yabo ngitheshwa nje ngishawa nje ngabona ukuthi ngiyakithathe le nombolo lo ngoba manje hayi ngiphoqelekile ngempela ukuthi nami ngiyabona manje ukuthi hayi ngikhathele
make ngadla ngalala sengiyakhahlelwa la madolo kuthiwa ngihlale ngumnumzane wakephi mina yabo hawu hayi ngihlale ngezinga ngiphinde ngizumeke ngidakwe lokudla wasejele phela ngithi kufaka amaphilisi kuyadakwana kwenzela singekwazi ukuseka yabo lo njalo make wadla iparish uvela udakwe nje ulali sonke nje sithathe sikelile silele la eSkyBed kuseSkyBed ke la mosuku usayempatha ejele uhlaliswa eSkyBed lapha indawo yakhona kuthiwa iseSkyBed njalo manje sadla iparish nje sonke sivele sizele yabo lo uzwa ngokunye uzwa ngekhikhi la uzwa ngekhikhi la wokunye uyahlukunyezwa plus vele monganalo ke visit uzwa ngekhikhi nje la ulele ebuthuku kuthiwa nihlala kahle kwake mnumzane wapho nesulele sumisa amadolo la thina sihleli siyisebenzi ngiqhamuka lapho noba wakaba futhi wena uswasigoqe ngani wena uzolala lodle udla kokwala ejele ulale wasinavitha usigoqe ngani wena muntu wena yabo njalo ngabona sengeke lempilo lengeke ngiyimele hayi futhi ngelinye ilanga ngicele komunye umfethu lana ke mnebhe ngaba kanjani nami isisebenzi ngifuna ngikhathele phela manje ngishabuka mbe ngishawa izingane ezincane kanjani ngempama ngimdala ukuthi manje phela ngidlala bamphishana kanti futhi manje ngeke mthi ngimelele lo ngiclinana netoilet kanje bafethu ngiwashelana nani izitsha kwenziwa kanjani ufuna ube isisebenzi athi lo mfethu hayi khuleke ngizokusebenzela lo noma ulafuna ngempela uba isisebenzi bafuna ngempela ukuba isisebenzi hayi ngivume ukuthi naye ngempela mfethu hayi sengicabange kahle phela ngiyafuna uba isisebenzi hayi futhi kune ne-step ke lapha ukuthi kahle vele kusebenzwa nini into enjalo kunesuku la khona ukuthi nje udlula lezo insuku ezingaki yabo nje kuqala ukuthi hayi sesicabanga ukuqasha ke manje abanye sibe namanye amasosha manje ya ka ungathatheka kanjalo namagcina sengithatha le nombolo ke Jay ngoba ngibona ukuthi hayi ngiyahlukumezeka ngempela athuna nami sengiphakamisa u6 ke Jay ngakwazi nami ukuthi manje ngakhulile avele kusuphanyisa u6 sicela ukwazi process phela owayilandela imigudu yakho oh hayi bese sengitshela mhlawumbe ngeke ukuthi uchaze ngento enjalo hayi futhi bangitshela ke ukuthi hayi wemfethu la mafuna uba isisebenzi sidinga inhlonipho la khona into ethi inhlonipho sokuqala ukuhlonipha kwakho lo uzokwenza ukuthi mfethu size siqashe la ube sisebenzi uba clean futhi la mafana ube sisebenzi yonke into yakufanele awugqoki ibhulukwe elifishane la fanele ugqoke ibhulukwe elide inje imigomo yakhona ukuze ube sisebenzi ulandela yona lento esikutshela yona ukuthi khetha iphi indlela ukuthi wena ube isisebenzi izintathu mina ngakhetha ukuthi cela ukuphakamisa u6 ngibe laba abafethu abayinqwaba balapha phambili ngoba khona abahlaliswa lemo ekuthiwa ise-Springs emo labo babizwa ngama-private thina esihlala lapha nesigqomane la behlezi kuthunywa besunywa amagunya bewindini ithina la yabo lento igunya leyimfanele mayimemeza lithi wendoda awumemeza usibani bani ewindini lapha umthetho ngifuna ugwaye kanje akhetha ukuhlala nabo ke la akhetha nje ukuthi nje nami kuyaphakanywa ke lapha uyaphakama ngobuvele nje usuphakamiswe 6 kobabili nje kalula yabo suka nje nge-step zakhona kanjalo uphakame phakanywa kanjani phakama ngesiboshwa la siphuma sesiyophaka ekuseni sashaya ulayini la bana nosheshe wena ushaye loyo ombona ukuthi awuyena ngimsengimechile lo ukuphakama kwakugumsha nje ekhanda nje ngadabuka phuma igazi bese ke amaphoyisa yakubamba ke ungakhali ke masushawa wakhala iyanqaba ithuphe impilo kusayiphakamisa uphinde ubuyele lapha uphinde futhi uyoqala phansi kufanele uphinde uphakame ukuze ugcine usuyiphakamisa zothuliswa ube yini nawe imfanelo kodwa phela uvela ube imfanelo nje ngophakama kanye yabo
kuyaya ngokuthi uthi hayi lo ube imashunela emhlophe mase sewimashunela elibomvu ukuthi ngoba usuphakame waphakama kanye okokuqala uba imashunela emhlophe phinde ke waphinda uba imfanelo ke manje seyimfanelo wena ukhothanywayo la indlela. Okay, ake siye kumongo wohlelo ukuthi how I ended up ezidakamizweni. Awusilandise usibuyisele emuva. Ubani igama lakho? Ungakabani? Ufundephi amabanga aphansi? Wawafunda apha phakeme. Mayukuthi waphothula mhlambe emabangeni aphakeme usazise. Mayukuthi mhlambe wahosha imfe awufinyelelanga ebangeni leshumi usazise. Awusilandise ukuthi into enjengokubhema ugwayi because yabo njengamanje le nkinga wena obhekene nayo njengamanje ile ya lose yokuqala ile yansango yokuqala iyona eyaba umthelela wongenela umthelela wayo yonke lento njengamanje usuxoxe ngayo nani nokuthi uma singaphuma singakaze sakhuluma ngalokho siyobe wrong ngoba njengamanje kunomuntu osasesikoleni oqala amaluzi oqala onsango kuyistyle kuyena njengamanje kodwa ngokweqiniso akazi ukuthi uma ebona umuntu emgaqweni eseyiphara akazi ukuthi kuqhamuka kanjani. Ingakho sesifuna ukwazi ukuthi yendoda yonke lento esiyibonayo iqalile nawela kanjani ezidakamizweni sifuna isiqalo sakho ukuze nosaqalayo njengamanje azi ukuthi asheshayeke kungaze kufinyelele kulesimo kufinyelela kusona njengamanje kuwena. Nengicabanga ukuthi uzoba isifundo kubona namhlanje. Ufunde pha amabanga aphansi from grade 1 up to iclass owayeka kulo ubani igama njengoba dushile ukuthi wena abazali bakho awubazi yonke lento leyo siyayibona mhlawumbe ukuthi ezinye zezinto mhlawumbe ezingaba nomthelelo ukuthi umuntu angagayideki kahle ingane esalukazi esihlala siyosebenza zonke lezo zinto lezo egcine yedwa but onekhono lebhola uhleze surround abangani kuningi vele okuphazamiseka ngaba khona emntwaneni njengalo. Ufunde pha amabanga phansi wafunda apha phakeme futhi ubumfundo onjani? Angifunde emzomuhle eMlazi. Akufunda wami ke mzomuhle first year 1 no 2 aqala ukubhema ke sengifunda u2 ekseni kanje kusa nje nakhona ngize ngiqala ukubhema ugwayi ngangibona indlela esikoleni kwenzeka ngayo ukuthi hawo laba ababhema ugwayi ngathi nje ibona abaziwayo nje ukuthi hayi mase ubhema ugwayi ngoba ngathi awubhema ugwayi ngathi ubuka wena ngathi uyisithipha yabo indlela okwenzeka ngayo ngathi wena mhlawumbe uzente engcono kanti hayi ukulingeka nawe ubona ngathi ungabhema ugwayi ngobona wonke umuntu ubhema ugwayi ngalingeka kanjalo ke kubhemeni ugwayi ngase ngazolingeka nasekutheni sengiqala ke njengoba ngibhema lo gwayi lo awusebhena nensango la insango kuzingena ke nayo khona wayesiphathele esikoleni sambe njalo siye khona indawo ethi Semgede khona esikoleni siyocasha lapha ezansi sibheme njoba sibhema emgodini ilokhuzana iperiod yalo thisha siyayibalekela siyobhemana nensango iyona ke lonto leyo yagcina sengibhema nensango sengingasayi eklasini nje ngihlala iclass lonke ngiliqede khona nje oyedwa nje sazi ukuthi mase kuzoba iflex siyabaleka siyobhema nensango yethu angena kwensango kanjalo ngayithanda sengiphatha ngishiye inqawe baphela unyaka ngaphasa ka2 bengumuntu vele bethanda ukufunda ebamba nangokwengqondo nje fast kaya ka3 nake la ngase khona sengiqhwele ngempela ke sengiyithanda lonto yonke lento sengienjoya ke manje ngoba zonke izikole uma ungabhemi bengazi yona nje angazi hayi nje ubona engathi wena ngazi indaba yakhe ayikho yabo kawungenela kanjalo kugwayi angenela nakwensangu ke insangu ke yayikwenza into eyiyona ngangivele ngihlakaniphele ngomuntu ohlakaniphile ngoba into yangenza ngize ngibheme insangu ubra wami wayekhonze
ukuthi mayeqeda kubhema ugwayi athi hayi-ke lento lena ayingenzi lutho ngathi singabhema insanga agcina sengingena insanga ngiyithanda-ke nami kanjalo sengiphatha ngisho inqawe ngiyifake la esokisini esikoleni yangena kanjalo kwensanga ukuze kuze ngingenele emtheleleni ukuthi ngize ngibheme ihunga ngasuke ngangiphuza utshwala ngibhema nensango ngihamba ney'nkwari ngoba phela ngase sengiqala ukuqaqeka sengifunda o-3 indlela engase sengiqaqeke ngayo nje ngangivele nje ngizilayithele ngikhonze nje kodwa ekufundeni ngangifunda ngikhonzile ukufunda ngiwumuntu ohlakaniphe insango kwenza lento eyiyona iba yiyona more uyisidum uzoba isidum uhlakaniphile uyahlakanipha more yabo unojam uba nojam ikwenza into eyiyona ukhuthele uba umuntu okhuthele mina bengumuntu okhuthele bekhonze ekhaya ugogo phela bengikhulisa ogogo wangifundisa ngisho ukupheka ugogo ngikwazi ukupheka ngikwazi ukushaya igceke nje ngumuntu okhonze igceke nje ekhaya lihlezi likhondile igceke mangivuka nje ngishanela igceke ekhaya nje ngibhemelele insanga yami mase sengijwayele mangibheme yona ngiyakhuthala nje ngenza nje ngibe nomdlandla insango ukuyigoqa kwethu phela ukukhula komuntu uma esamncane iteji kanje ngagcina sengingenela kwihunga-ke insango le sengingasayizwa sengingasayihambi ney'nkwari angena kwihunga kanjalo-ke ngokuthi sengiyaqhekeza ngasekhaya ngoba phela ngize ngigqekeza iyona ihunga yabo eyangithelela ekutheni ngize ngigqekeze nje ngase sengingene kuyona ihunga sengiqala ngitshontshe ekhaya lokuncipha izinto aze ngabanjelwa i-meeting ekhaya ngabizwa kwathiwa undoda akusitshela kahle yini lo ebhemayo ngimchazela ugogo njengoba kwaze kwenzeka ezekuqala sengikwazi ukunginika imali ugogo kuze kwenzeka lonto ingoba yena wayesebona ukuthi ngiyaganga la ngimbukisa nabantu mina ngibona ngiyamphoqa kahle wase wangicela ukuthi uzohleze enginike imali njalo nginikwa R200 njalo ekuseni R200 njalo ekuseni alingeka kanjalo kwenze ngene kwihunga sengikhonze yona ihunga yavele yangekisa yonke lento engangiyithanda engangiyenza ngabalekela ngisho ikhaya ngayihunga le yangididisa agcina sengitshontsha komakhelwane ngigqekeza ngiboshwa kanjalo into yazi agcine sengilinga i-owner yagcina indaba yakho nayifike kuphi hayi indaba ye-owner hayi yagcina engangibonanga impela phela mntana ngabaleka ngoba ngezwe kuthiwa uma ngitholakala la ngizofudulwa ngemoto naye ne-award le abafethu ngiyabona uma ngizolwe ngiphithiza la elokishini ngizobambeka angivele ngisike umoya nje straight ngibaleke emlazi ngibaleke ngabalekela esiphini yowathi ngisho ngabalekela esiphini kanjalo ngosiko ngagcina engangitholanga i-owner unayo ingane hayi ngiqamba mangina esikoleni wagcina ba esikoleni ngagcina ka9 yeah yiwo usuphushile bu sengiphushile ngoba ugogo washona nje sekufanele ngiphasele u10 uthe wawubuye emgaqweni nje wena engibuye emgaqweni walandwa kade uboshiwe ubuyele emgaqweni wathi batho drive yakufuna ugogo wakho wahlala naye inyanga washona hayi phela lapho ngase sengifundile vele nje ngiqedile ngokufunda nje ngayeka phela isikole mina ugogo ngokuthi washona yabo ugogo ngize ngibuyele emgaqweni ingoba phela wayesakhona la yabo wayesakhona ngibuyele ekhaya ngoba ngangiboshiwe wayesakhona lapho lezwenza ukulezo emgaqweni bathi ziyenzeka hayi uhlezi uhambe esigodini sethunzi lokufa hayi isiphi isigameko mhlawumbe owekwabhekana nasemgaqweni eseke sacishe sathatha mhlawumbe impilo yakho nona manje ohlala ubuka ukuthi kuba ngaze ngangena ezidakamizweni ngaba ngaze ngadlula kule nkinga hayi ayabonake la ngagcina khona ngicishe ngashawa khona la ngasemathuneni futhi ngabamba umuntu la ngase-Master Rank ngathi nje ngiqeda kumbamba ngithi ngiyongena ngasemathuneni
ngavinjwa nje amakhosi abafana labo beyigadla. Wangathi ngiqeda kumbamba lo muntu kwabelo kwashawa impempe, kushawa amakhwela, ngavele ngaduma nje ukuthi uma ngumsindo abantu bethi vala vala. USigadla welo wangishanga ukuzana ngenqola yashaya la emadolweni ngavuka phansi. Ekuvukeni kwami phansi ngikale senginophana nomgwaqo wavele wangidedela iSigadla babephambana noSigadla omunye uhamba ngale omunye uhamba ngapha kushawa impempe. Lo munye wabula ngiphusha ngeSigadla sashala ngawa. Ngagcwala ngabe sephethe iphallethi. Bewela nalo bafe balisa igqinsi la ekhanda. Ngaba nentuma la ekhanda ibhamuza la ngempela la. Akukhuleka kanjalo ngaphaphama sengiphaphame edensini. Ngathi ngiquleka baqhubeka bangishaya kushuthi ngoba ngathi sengithi sengisesibhedlela. Ngezwe kusahambeki ngifake nanokhonkolo wesikhindi. Yabo indlela engashayeka ngayo lapha ngayisola ukuthi ngayindaba yehunga inkinga. Ngoba kwaphela 2 months nje ngempela ngingakwazi ukuhamba ngihlele esibhedlela ngifake ukhonkolo wesikhindi aqasha ubona ukhonkolo wesikhindi khona ngisho ukhonkolo wesikhindi wazama ukuthi phela aqinele indawo ngoba angishawe kakhulu la nasemaqakaleni ngishawa ngesando sengikhulekile. Ngoba kuthiwa mangizwe kuthiwa khona umama waqhama esengicamalazela lawa amaphambi kwami wathi hayibo ngabe ngisayishaya ingane yakhe ngisho umuntu esethula aniboni lo muntu useshonile kanti ngikhulekile. Awukhulume nentwana lapha ethu efunda isikole kungabi nabazali kungaba inabo abazali kodwa lentwana le qala into ezibhedayo nje manje qala ukuyibona ukuthi umjita iqala ukuyibona ukuthi iyasala kwababhemayo uma ukuthi ayibhemi yona. Siqala ukungalaleli ekhaya qala ukubona ngathi uma wayo noma ubaba wayo noma isalukazi bayaphupha uma bemtshela ukuthi lezi zinto azenzayo azikho right. Awukhulume naye isikuzo la njengendoda ehlala emkhaqweni. Yes. Kona empeleni abafethu laba abancane hayi bane basibone isibonelo ukuthina ngoba hayi ngempela thina njengoba sesabhema amahunga umthelela wethu. Mawentwana nje kwemanje nje fanele usheshe ubone ungabe sangena kumahunga noma mawubhema labo gwayi bakho salusuyeka ngoba manje umthelela wakho uzogcina sewuphuza utshwala. Mawufuna ukucaka utshwala ungenele emahungeni noma nje futhi okwamanje nje ngalo engikhuluma ngamahunga khona nalo kunye ukuthiwa amatasha okufikile. Intsha yamanje encane laba futhi abancane sibashiya emalokishini sebengenele ukubhemena into ethiwa yini ikhala. Iyona ke manje esidlangisa kakhulu enganakiwe ekuthiwa itasha. Sengisholo nje bona abafethu abancane abasakhula bazama ukuvula ingqondo ngokuthi fethu wona lo gwaya ubhemayo wona ozomlimaza ukuhamba kwesikhathi. Wona lo butshwala lobu mayephuza utshwala bona obright kodwa ngoba vele abantu abaningi abaphuza utshwala ba right. Utshwala benzi lento lena yenziwa ukuthi ungaze ukhangiswe ile utshwala. Nabo ngicela nje ukuthi baqhubeke nje bazama ukuthi nabo balalele abantu abadala basemakubo umuntu mayemtshela njengoma wakho ubaba wakho mayekuyalethi ungayibhemi ilento ugwayi ngoba nawe uyabona intsha manje igcwele emgaqweni ngedrazi lekuthiwa yini ehunga. Sicela sonke nje siqwashe bafethu ngale hunga. Sabange nje mawuso into mazoqala uyenze. Ngoba ngempela ekuthelela into ezokuthelela ukuthi ubheme ama-drugs ulokuqala kancane ukubhema ogwayi. Nawe usuzibona ukuthi ulova uma ungawubhemi ugwayi nobona mhlawumbe uyisipha hayi awusona isipho. Sama nje na ukubamba nje ulalela abazali cha nje indabeni yama-drugs ungatholakali utholakala kuona. Dlale nje ibhola lento ezokwenza ikhiphe nje busy unake ibhola njengabantu bokuthi uma sakhulu sayintwana nake ibhola ingqondo yakhe izovula uhlezi udlala ibhola ukhohlwe nje indaba zambhedo lento yoma ogwayi lokulandela istyle soloba amateko loba kanjalo ngoba phela siqala kanjalo aloku igoqo bhema ugwayi ushintshe le step usuyabhampa wena
nje wenza nje ngoba ubonani laba abadala abaphambi kwakho vele ukuze uzukhulu ubona kwabaphambili abadala yonke into sibona abantu abakhulile kunathi nawe uyenza sengiyasho nje baphethe abasakhula abantu bazama ukuthi balalele ngoba uma ungalaleli iyonto ezokwenza umthelela wakho ugcina usungenele ema-drugsini nawe usugcina usubaleka ekhaya nje cila nje otshwaleni uma ukuthi khona nje utshwala zama ukuphuza bona futhi uyigalele cabange nje bethi into uma uzoyenza ngoba lento yokungabalaleli abazali iyona into esilimazayo ngoba manje uma utshelwa umuntu omdala kufanele ulalele ngoba uma ungalaleli iyona into ezosenza ukuthi manje usugcina suphuma nje ngisho ekulaleleni ungasezwa abantu abadala uma bekutshela into eqondile yini udlala abangani nje kahle kahle into esilimazayo zame nje intsha manje zama ukuyiphatha kahle. Omunye uzothi nakho nje wena wawudlala ibhola kodwa futhi wagcinele women why uzothi abantu abadlala ibhola lizobavikela usho ngokuthini? Cha ngisho ukuthi nje azama ukuthi ayikhiphe busy ngento ezomenza anganaki indaba yogwayi yabo uma udlala ibhola wonye ogwayi wona olimazayo yabo ngoba ukwenza kube ngathi usunembobo lama ubhema ogwayi ukuthi ukugijima nje kancane mhlawumbe uma usubhemele onyanga eyodwa uqala ubhema uyawuza ukuthi ayingeke yaje wathi ngidlala nje kahle ibhola isifuba sengiyeza contest ngisheshe ngikhathale manje sengibe ngokuyale akusabuyeki yini intuthu iyalimaza lesifuba uma udlala ibhola yabo kungathi ungangabhema nje uvele ube nje ube umuntu ojimayo ungabhemi ogwayi nje into ezokulimaza yabo. Ungathini kubazali ababhema phambi kwengane nomalume abaphuza phambi kwengane? Yabona ngalapho ayiyona-ke into elimaza kakhulu intsha ngoba angeke ngikhamba ngoba nawe ukubona ubaba ebhema ugwayi nawe uthi hayi nami ngizobhema ugwayi ubaba uyabhema kanti usuzilimaza wena entweni ey'njalo. Hhayi kona angifuni uqamba amanga ngabo nje abazali abaphuza phambi kwey'ngane zabo hhayi ingane vele nayo izothatha lokhu ikufake emqondweni nayo izokhula ikwenze. Ngeke ngiqamba amanga ngazi ukuthi singayimisa kanjani-ke njalo ukuthi umzali abheme phambi kwengane yakhe angazi ngaqikelelwa kanjani ngoba vele jika vele sithunywe wena omncane ubaba thamba ungithengela i-20 lapha mfana wami nawe ukuthi umjwayele umthengele ubaba i-20 mhlampe ngelilanga-ke utshontshe lo wodwa uzama ukuwuthesta ngoba siqala kanjani ulinge uzwe nawe ucashile kanjalo ugcine usuwuza ugwayi uthi ungena kanjalo kumuntu ngoba uyawuntshontsha ubona ubaba wakho ekuthuma phinde futhi ufice yona isitifu esibekile ubaba usitshontshe ngoba phela uphuza phambi kwakho uthuma wena la thuma obhuti bakho abadala nawe ukuthume ngoba phela umncane usamncane ugcine ngokujwayela usutshontsha lana into zababa uyiphuza uthi utshwala ngumnandi kanje bona bese empeleni phela omdala akukho right ukuthi uphuze phambi kwengane yakho ubheme phambi kwengane yakho yabo akukho right phela inkinga nje ingaba sekutheni angazi bengenza kanjani aphumele eminyango uma uphumele eminyango angabhemeli endlini ngoba phela abaningi obaba babhemele ema-dining room bakhululeke nje iy'ngane nazi la njengenjwayelo into eyenzakalayo ngoba bazolingeka phela abantwana abancane naye uzofuna ukwenza into eyenziwa ubaba ngoba yini useyizwile le nto lena naye intshontsha kancane nawe uyagcina selimali engena kuyona-ke kanjalo intsha yamanje nje ngiyacela ngathi naye ngazama ngayo yonke indlela ukuthi bayibambe ekungeneni ema-drugsini. No hhayi sibongele insizwa ukuthi uzoba ingxenye yokuqwashiswa kwesizwe ngey'dakamizwa. Uhlelo i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 lapho sesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ey'dakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ey'dakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Ngakho-ke esikukhulumayo kuthatheni
nibheka abantwana benu mawukuthi futhi ubaba noma irazo ebhema phambi kwengane, yazi ukuthi nawe ungalikhanda iphara kodwa ungazi ukuthi ulikhandile iphara. Ubudedengu bokunganaki nokwenza isinoma isikanjani ongagcina kulimaza abantwana. Siyacela ke konke sikukhuluma lapha nikuthathe nihambe niyofunda, nilekelele abantwana benu ukuze bezokhula beba abafazi futhi beba amadoda aqotho nawo azokwazi ukukhulisa izingane zawo. Ngoba baye bethi ke amaganu kawaweli kude nesihlahla sawo. Konke wena lokho okwenzayo ukwenza phambi kwengane, yazi ukuthi uyatshala futhi uyisihlahla. Amaganu aweza ukuwela kude, shuthi azokwenza nawe lezi zinto ozenzayo. Sasa kungakhali usuhubha ingane, usuhamba uthandaza, kanti into nawe obebudedengu kuyona, ubudedengu uqale kwena. Ngoba kubalekile nathi ukuthi sinuka amakhwapha singabazala, sisho ukuthi lezi ngane ziseyidakamizwe nje nenxa kwaba abazali cha, asifuna ukubanika ihawu. Akekho umuntu okumele angene ezidakamizweni, wonke umuntu kumele ayigade, kumele aqaphele, engabi uthathekile, engabi elihambe lavuka nje hamba nomoya, ehamba nabo bonke abantu kuthiwa siyangapha ingane nayo iyangapha siyangapha. Umzali iba ne-German hand, iba nesandla esiqinile. Ingane nje ingenzi umathanda futhi izazi izinto okungamele zenzeke nokumele zenzeke. Nawe ungenzi into e-wrong phambi kwengane, ngoba kusasa izothi sizenza ingane izinto uzokhala kuqala. Bathi indlela yokugcina idlule ekhaya. Zonke igama lezi ezisuke zenzeka umuntu emgaqweni zibuya zize izoshaya ekhaya, abanye baze bebuye bezoshiselwa umuzi. Ngakho ukugwema zonke lezo zinto lezo, zama ukuba umzali nawe oqotho noqondile. Igama lami nguProfessor Mwamkhize Ndaba, baphathi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Ngakho mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge, cindezela u-subscribe button, ucindezele nebheli. Siyacela ubejoin i-membership. 2026 unyaka omusha uJanuary, isiqephu sethu sokuqala lesi esinethulela sona, nesethembayo ukuthi hayi sizobambisana kahle unyaka wonke, sizochithana kuDisemba ozayo. Akho ke mina sencenga.